Nkulunkulu mdali wezinto zonke, ngiyakhuleka kuwe Somandla, sonini nanini. Imikhuleko yami yemihla ngemihla, Jehova, ngicela uyizwe phezu kwesimo sempilo yami. Ngila ngikhona Nkulunkulu, ngizocela ngingenakho ukuba ngibe nakho Jehova namandla, ungiphe isimo namandla okubekezela, ngoba le ndlela ayikho lula. Ontanga bami sebangigxoba Nkulunkulu, sengawe igama lami selafadalala, abaningi abangiboneli okuhle, bangifisela okubi. Ngiyakhuleka kuwe Nkulunkulu, nxamane ngiphakathi kwale ndawo, konke engikwenzayo kuma sekuyaphumelela phezu kwesimo sempilo yami. Ibe isehlula abaningi Jehova unamandla, babonisa ubuqhawe nanamandla wakho. Uphakame uqhakadle kuhle bengonyama, inyakazisa indonga, ubhonge njengebhubesi eliyozwakala Nkulunkulu wethu engcwele phakathi kwesimo somhlaba. Bethi mabeqala bengibona, masebebona amandla wakho Nkulunkulu, ngoba yonke le misebenzi ingaphansi kwezandla zakho. Bengingenakwenza lutho ungekho, kepha namhlanje Nkulunkulu ngiphila amandla ukuba ngikwazi ukwenza lokho okungenze kuba kwenzeke, ngoba namhlanje ngiyaphumelela phambi kwezitha zami, sikhona zingifisela okubi, zingiphendlela okubi, kuba mina ngingaphumeleli. Kodwa namhlanje sengiyakwazi ukuba umafohla ngifohla kufohliwe, amacala ayachitheka namhlanje, izono zami sezihamba zahlanjululwa. Ngiyazi ukuthi konke engikwenzayo kuyophumelela ngelinye ilanga, noma kungathiwa kuthathe eside isikhathi, kodwa ukubekezela kuyindlela yokubanzi, ngoba kusifundisa okuningi okuqotho. Lo mzima esisuka kubona kwakusifundisa ukuba iy'nsekela zethu sihlale sizazi ukuthi sigephi, isineke sethu njengoba abantu besilisa sikwazi ukuthi sihlale siphakathi kwethu singashiyi neze. Kodwa Nkulunkulu wethu engcwele, siyakunxusa amandla, ngikhule kuye mhla ngemihla esiyoyicela Nkulunkulu. Namanje sesiyacela ukuthi kube nokuphila phezu kwesimo sey'mpilo zethu, uqeda inhlupheko Nkulunkulu wethu engcwele, phakama phezu kwesimo sey'mpilo zethu. Kuningi okwenzakalayo Nkulunkulu okusivusa iy'londa ngaphakathi. Masiqala sikhothama ngaphansi kwegama lakho, size sesiphephile, ngoba sazi ukuthi isandla sakho siyafinyelela lapho abanye abantu abangakwazi ukufinyelela khona. Abaningi sebalahla ithemba, bagijima izangoma, bagijima ngisho abathandazi uqobo, kodwa namhlanje alukho ushintsho phezu kwesimo sey'mpilo zabo. Okusobala zonke lezi zinto zingaphansi kwamanga, bonke babesiqambela amanga, kaze basitshena iqiniso, basitshena ngensindiso, bathi insindiso masiyithathile konke kuyolunga. Kodwa namhlanje sihlele emasontweni, asiyiboni nento esiyihlalele. Imikhuleko yami emihla ngemihla ukubona impilo yami seyiphumelela, ngikwazi ukubona ikusasa lami selishintsha liqhakaza phambi kwempumelelo yami, abazali bami bebhekile nabo bejabule bethokoze, ngoba babengifisele yona impumelo kwasekuqaleni. Engathi uNkulunkulu ngayizwe yami inhliziyo mayiqala ikhalaza kuwena Jehova, ngoba sengikhuphuka le ntaba ngibheka phezulu namhlanje, ngithi bayedwa ngingonyama, ngiyavuma ukuthi umkhulu, ngoba ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uyakwenza okungenzeka ukuba kwenzeke emhlabeni. Amakhosi uqoba angibatha ngasingathwa zindlondle emalwandle, kwase kuba kuhle phezu kwami, ngoba isiphiwo sami mabesibheka bayasisaba abaningi, basaba lamandla Nkulunkulu, ngoba uza nawo phezu kwesimo sempilo yami. Engathi ngingaqhubeka ngiqhakaze njalo. Ngiyacela emakhosini, ngiyakhuleka ethunyweni, njengoba uNkulunkulu seyimide iminyaka ngikhuleka, namanje ngisakhulekile. Ngakukhonza ngimncane ngisakhula, namanje ngikukhonzile impela, bengiyibonile iso zakho nemisebenzi yakho usayenza empilweni yami. Ngamane ngakhohliswa abantu bomhlaba, ngasuka phezu kwesimo sempumelelo yami, ngoba bebengangifiseli okuhle ukuthi ngibe nakho emhlabeni. Namanje Nkulunkulu ukubalisa kuningi phezu kwesimo senhliziyo yami, angazi ngithatheni ngihlanganise nani ukuze impilo yami izoba ngcono, kodwa kunalokho ngibona ngiyisahluleki. Noma ngiyizama impumelelo kuyashabalala, imizamo yami iphelela sobala, ngingazi ukuthi kumele ngenze njani. Mangibabiza ontanga bami ngithi bengibonise, bangibona ngiyinhlekisa, ngoba besajule entweni zomhlaba, sebalahleka, bazinhlanga ibuka nomoya, njengoba bengelutho kwayami impilo. Kunalokho bayakwazi kodwa ukungiwisa, beshabalalise konke lokho enginakho. Namhlanje amagaba ababhidliza yonke lento engiyiyona, kuyaphela, kuyashabalala, ithemba lalahleka nalo. Yonke le minyaka ngikukhonza Nkulunkulu, bengihlala ngithandaza, bokwazi ukwenza okungenzeka ukuba kwenzeke, kepha namhlanje akusenzeki njengentando yami. Izitha zami seziba ngaphezu kwami, umthakathi ushaya umkhulungwane. Namhlanje akusekho ukukhululeka ngisho emndenini, asihleli ngokuthula, ngoba abathakathi babhizi bakhuza ibuya. Namanje angisazi ukuthi kumele ngenze njani. Imizwa yami mayiqala iphakama, iphakama ngobuhlungu naney'nsizi Nkulunkulu, ngoba leli themba Nkulunkulu nempumelelo yinto angithembise yona. Wathi uma ngikukhonza Nkulunkulu uyongenzela okungenzeka ukuba ngenzeke, wathi ngaphansi kwegama lakho Nkulunkulu wethu engcwele. Njengoba ungibona lapho ngilapha Nkulunkulu, ngizozama impumelelo nalapha Nkulunkulu, lapho engiphila khona phezu kwesimo somphefumulo, ngifuna ukuthola ukuthula, ngoba ukuthula kunakho phezu kwemizwa yami. Ngisakhala nanamhlanje, angisazi ukuthi kumele ngenze njani, nginokudideka endleleni. Bangibathola ontanga bami, abangise endleleni eyilungile, kunalokho bangise ebumnyameni, kunalokho bangenze ngilahleke kakhulu kunasekuqaleni. Angisazazi nanokuthi ngiwubani, ngoba abantu bomhlaba ngiye ngabalalela. Namhlanje ngithola sengilahlekile, ukholo lami ngililahlile, angisaliphethanga ngesandla, ngoba imikhonyovu isiyalidla ithemba lami. Nanoma bekunzima kule ndlela engiyihambayo, kodwa ngiyazi ukuthi umdali wezulu nomhlaba ngelinye ilanga uyakungiphendula. Ngiyazi ukuthi uNkulunkulu omuhle obathanda bonke, ngoba nezono wayithanda Nkulunkulu kulo mhlaba. Nami uyongithanda kunawo amabala Nkulunkulu, ngoba wangikhetha kunawo amabala. Namhlanje uyangiphakamisa, intondolo yakho nesandla sakho masingithinte enhliziyweni yami. Ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uyawakhotha wonke lamanxeba angaphakathi kwesimo senhliziyo yami. Ngiyazi ukuthi ukuthula ngizokuthola ekugcineni, nanoma isikhathi sesiside lokhu engihluphekile ngiyikhalela inhlupheko.